emsebenzini yithi esimshelayo yini okumele ngisale bese uyageza ngayo baleka sisi uzombe egana wena tshela yini angizi kaya ngagana uthi wake wagana eseqalile umuntu wakhe ukumkhokhela kodwa kuye wamshiya yini indaba kubuya neyabhadi neyamkhokha ukuthi waliwa umuntu wesilisa madoda umuntu wesifazane akaliwa uyena okwalayo hamba ke ngane yami uyagezela ngiyakupha mshaleni izandla athatha nasi lesiswasho lesenhlahla lesiya sisusa amathunzi umuntu siqondana nenhlahla si50 rand bese sibuya siza kulese semali uma imali ingahlali uneproblem yemali unebhadi lemali nasi esemali lesi uthi ngevamini ngifuna imali ihlale kini nasi siqondane nemali nqa imali izawuhlala kuwe esandleni uyibone uthi hayibo nakho ngiba no 5000 nakho imali ibingahlali uhole imali inyamala nasi siqondane nemali uyaqhuma ugeze bese ufaka imali uyabuya uzobona si100 rand bese bayina insipho ehamba ngaleswasho mawunamandla thatha kokubili lokho insipho leyo enhlahla esiza umuntu othi dlamini mina ngicela inhlahla into zamayilungu lensipho isusa amabala isusa induna yakho ugazi uthandeke lensipho lena mawugcoba ngayo ulala navuyisela ugesi isusa yonke amathunzi kuya i50 rand uma unamandla itholana nasi iswasho lokho ngokuhlina igazi le4 finally nayo lotion Hlupha ukuthi ushela njalo lento hlupha ngaleyo nto leyo uyayigcoba moya phambi ngabantu egazi ukuthandeka le emotion yami u50 rand makhona ifuna uzophuthumela etafuleni ayithenga izinto engakakhulumi ngazo khona into engekho ke la imbizamo kuthiwa umnabisi ayikho namhlanje la nazi izinto engakakhulumi ngazo yini le nabazalwana yini le akenisho kakhulu yini le yabezesisi bayazi yelelana ukuthi nisebenzise lento niye emadodeni abantu ingathi ungathole yakhe indoda ngoba mawuthole lento endodeni yomuntu isuke isamuzi maqondana izowena kanti wena uyikhwapha uyilona usona ispray lento igama layo ipin code lavela kanjalo igama lethu ipin code ngisebenza emandeni lapha ngase spa emva kwase spa umuntu usisi wathi wayithenga ngolesihlanu indoda wafika waphuza lento olala nayo nestone wabuye ngolesihlanu ezayo wathi dlamini ngiyakuvuma ngithi mina yini uthi yazi lento ishintshe ukuthi into yasekameleni ibize ngokuthi pin code ngithi mina why wakhipha ikhadi lasebhenki wathi nali ikhadi ngimnike indoda izinto engakazizizwe emhlabeni yathi nali ikhadi nansi pin yami mangiyokhipha le mali ngifaka le khadi ngicafe yasithi le ntombazane kusuka namhlanje edokotela ibize ngokuthi pin code le lavela kanjalo kwahlekwa kwathiwa ipin code laduma igama usufika nala mgwaqweni khona abantu abafake udlamini bathi ipin code bentesele impuphu lezezemgulisa la mgwaqweni ipin code ngayo ipin code yavela kanjalo kadlamini mawuyindoda ushaya into engakanyana nge-teaspoon kusasele i-out bane nomuntu wakho mawusisi ushaya into engaka nestone ubuye uzongitshela ukuthi kwenzakaleni i50 rand lapha-ke siyambamba kumuntu unaye umuntu bangaki uyedwa mshaleni izandla ajwayelekile eThekwini hawu kahle emusana ubabazi la eThekwini umuntu ebenomuntu oyedwa abaphamisa izandla banomuntu oyedwa othi ngumuntu oyedwa mina ngizoyedwa mawuthanda manje ngizokukhomba ngithi hlisi hayi isikoko sami hayi hlisi hayi wena ufanele wena ngibona hawu isikoko sami uyaphuphisisa isikoko sami angithembi lo ayangimthembi bafethu lo akayedwa lo kahle hlisi isikoko sami hlisi hayi isikoko ngeke athi lo I'm gonna I watched the pin code last week football. I am gonna shoot an answer. I want to answer them by I have an answer when Wabana Kubanji, Wabana. What I know, I am team. Hey, now no Otoina Matera, Le, a young mamba who Ghanamle. We told her Pawanda, we are Baba. And Safanella and the Mina Ghanamania group.
Ngiyayixonge. Ungayigcobela umuntu ojola naye, gcobela umuntu othandana naye serious. Khona yedwa. Uyedwa. Mina kuphi inamathela igama lakhe. Uyigcoba lapha kuphaya. Usungayithi nje nalapha kancane la. Kodwa yena iyakuphaya ngaphandle. Ba. Uyithi nje lapha. Mayefika ayisholo yena. Uyazi ukuthi ingoma ethi Umumtongo ngasenabo oyisholo we. Uyisholo wena la. Umumtongo ngasenabo. Angize. Uthini? Uthi imsuse. Imsuse namathela noma mina. Uthi nayo ngoma lapha ethi uthi thina la ngoma. Ngicela ama-testimony manje mayekhona. Ungaba wamanzi, ungaba we-product, ungaba umkhuleko, ungabe yani ilokhu testimony, ucela ukubonga, ucela ukukhuluma ngemisebenzi kaDlamini, ngicela isandla phezulu gijime nemike. Ama-prize engipha wona namhlanje, ama-prize engipha wona. Intambo ngicela ukunipha kanje ngo-100 kwe-2. Imbiza ngicela ukunipha ngo-100 kanje, iy'pesheli lezi engipha zona kwe-2 kanje. Bese kuthi inamathela 100 ngicela ukuphe no-50. Ilotion ngicela ukuphe no-50. I-pin code ngicela ukuphe no-50. Esemali si-100 but ngicela ukuphe no-50. Esenhlahla ngicela ukuphe no-50. Insipho ngicela ukuphe no-50. Wena kodinga ukuthenga ngicela uye lapha kumakhosi nangomakhosi la uzofika kudayisele wena udinga ukuthenga. Okwamanje ngicela ama-testimony abacela ukubonga imisebenzi kaNkulunkulu. Ungabe ubonga i-product, ungabe ubonga amanzi, ungabe ubonga lomnikelo ufakela o-2 kule mali le, ungabe ubonga i-product, ngicela ucela ukuyibonga phamisa isandla nje. Abadinga ukuthenga bajahile ngicela beye lapha etafuleni bebe beyothenga lapha kumakhosi. Sabona imaki madoda ubaba lapha nangamunye ngapha bawu-3. Sabona mama yini ocela ukuyibonga mama? Baba ngicela ukubonga ukuthi intambo le yakho engiyifakile ekhalweni last Sunday cishe ngadingeka nemoto kade ngisuka la eThekwini. Yebo. Ngiye ngezwa intambo ingincinza nje ngoba sathe ngiyaziba yalokhu incinzile nje. Ngaze ngacela udriver ngicela ukuyimisa imoto ngoba isizolimala lana. Yebo ntombi. Kwaseyayimisa kudriver yayilokhu iphuma ingene emgwaqeni. Ya. Ngaze ngathi hayi baba ngeke ngicela umisa imoto mina angeke ngikwazi ukuthi ngiphe ngisemncane kangaka. Yini oyaziyo intoni kaDlamini intambo nani? Intambo nama-products akho nensipho yakho kuningi nje ngiye ngikuthenge uma nginayo imali. Shalani uNkulunkulu izandla. Shalani uNkulunkulu izandla. Unayo indoda kodwa? Umthalo. Zono zami. Sisi. Kela kushado le.
unciphise kancane sabona yebo baba njani siyaphila ngicela umuntu ozongibambela imic engamsele kubantu one njani baba hayi sikhona baba yini baba ucela ukuyincoma wena into enikadlameni ngicela nje ukubonga ukuncoma iswasho lesi-Spink lesi Spink umavula avaliwe yebo ngingane inkinga ngoba ngafe ngayichaza ngeviki leli eliphelile yalo mahlathana ebengidlala naye kodwa-ke ngokusebenzisa ilokhuzana iswasho lesi sakho baba yebo bengishela nale ekhaya emnambili hhayi izinto zihamba kahle incingo ngenile nje manje iwini liyakwaziwana insizwa akayizwa umkikini bawenze njani njengoba bhuti ngiyakhumbula ubukhona last week yabe ngikhona last week bawenze njani sesikhuluma ngani kambe yindaba yomuntu eduza okay kwakumahlathane bengidlala naye lo athatha umnako wethu wazomfaka endlini la ngangihlala umuntu obuthandana naye walanda enye indoda wayifaka endlini lapho engihlala khona yebo baba wabafica endlini abafice endlini wase uthole umwakamela omunye umuntu wakunika indlu wathi ngoba lona usekande indoda ayifaka la wena nansi yakhe yebo wangambulala wangamshaya wangenza lutho angamenza lutho emva kwalokho ubesebe ubabhizi nokuthi uyashela emakhaya wase uthola intombi emakhaya cha ngathola intombi emakhaya iyasho ukuthi izovusa umuzi angishoni izandla bafowethu angithi ukuya kwenye indlu uvuka kwenye indlu amjalo nomuntu ade ehlala naye eThekwini umbamba nendoda kodwa manje njengoba adeshela emakhaya intombi ade ishela useyishayile isithi yona mina ngizovusa umuzi angiyi ukuyovusa umqasho power ake nithi power zakho kakhulu nengane uthole emakhaya uyishade uyilobola uyithatha uyifake ekhaya wakhumuza iza nesingane hayi vele baba njengoba kuDisemba nje sengiyokwakha nayo akamtukize wezokhuluma nephilimi wezokhuluma nephilimi inkantolo nezimsudu wangabuke kade phamsile ya sinapha hey konakele bafethu wabona ngempela mangabonanga baba ninjani sikhona lapha banjani siyaphila hayi ngiyaphila na yebo ubani isibongo kubakanye isibongo empumbulo yebo yayafika lensizwa ifika kimi usuku lokuqala ifika kimi ithi hayi ngiyangisho ukuthi ubani ithi hayi Dlamini ngimhambile usibanibani imsho ngegama sasebabili emondweni hayi Dlamini ngeke akulunga kwenzeki ithi mina nje kunika nanka amanzi kuphela ayinika amanzi lensizwa usuku lokuqala ngiqala ukuyibona ibuya ezongixoxela yebo bamakhaya hayi angifuni ukukhuluma kakhulu angithi babudlamini awunawo umoya yebo yabona sibashone samashumi ayi-7 bese sinikuphethenhlanhla lesenkafa lesi samashumi ayi-7 ithi sithi nasi lesi samashumi ayi-7 madoda la usongigeza lapha uma ngithi faka amashumi ayi-7 ngaphandle komuzi uyogeza usongihlambulula ngikusonke amabhatnasi yiso lesengivulanga kuthi umshado awutholi ngifake lapha mina iswasho sami esithile sokuthi umshado utholi uyogeza ngaphandle umsebenzi ongawutholi kuvuleka into zakho yini baba kwenzakaleni kodwa Dlamini ngifuna usinyuse usishibhise kakhulu funa ngisenyuse kancane na imisebenzi yaso uqinisile ngabe ubhuti wamvumela funa ngisenyuse baba yazi into engizeyisho Dlamini ngifika la kuwena nganginegate elimnyama bangilivala la ngilandela selikukile igate engilifakile kula 19,000 cash nani la ifoni oyifakile manje ongayifaka nasibanzi ngenxa yomsebenzi ala ekhaya ngaphinda futhi bakudlamini ngilapha ngiyangilapha njengathenge iy'ntambo ezoyi-5 kule mntwana lesemabhasini ezifaka umlungu wase-Cape Town uMr Potgieter elaba isilwane iy'ngane zakhe namakhosikazi bakhe yonke uyakhumbula lezo y'ntambo yebo okwesibili ngenxa yokuthi kwakunentombazane ethakathe makhelwane wabo nanzi iphutha bakudlamini ithi uyayisongela athi kwesifile yabona ngakhipha le ntambo yami ngayiboleka yona ithi le ntombazane umakhelwane wayibuka athi konke ephumile la wavele washayela phansi wafa ngasekhaya shayela izandla lalela abantu abamvela wena igodi ufake le ntambo ngena bona mdlali awuvela wona lalela uma ufungela umuntu ethi mntwana impela ngeke udabule ngomuthi
umuthi ngcono mayifungela ngesibhamu ngoba masufikile ngeke kushaye vele esefikile phambi kwami ngeke kushaye kodwa mayifungele ngomuthi ekhandela kuzona lentambo lo muntu semncaba kumnyama kubomvu semncaba lo yebo baba khulana ngifuna ukusho-ke mina babudlameni into engiyithanda kuwena mina yebo baba khulana into engiyithanda kuwena mina awukhwahla abantu ufuna abantu basizakala ufuna kodwa ke bakudlamini iphupho engivuke nalo kuzosekubetha ngiphuphe uthi wafuna ukunginika iphepha elimhlophe vele ufokhona leli phepha so leli phepha makuwanginika lona hhayi-ke kobe sengiyisitshebile la shayaunkulunkulu isebenza abantu lendoda lo njengoba ithi lapha kasani mina nginika amanzi lawo ifika no-5 litre boyi-2 ifike babeke la bese ngiwakhulekela njengoba ngizowakhulekela lamanzi bonke labantu abanethela amanzi iy'mpilo zabo ngeke zisafani siyaphetha imali hhayi-ke engingakusho bandla komgcina ukuthi mina hayi ngiyakhala into engiyicelayo-ke nosanda ukumnika iy'namba besifazane engingayicelanga ngiyithandi Sasa mkutana na baka mtuho manja na asipani na gensenja ilomba sanje mekuzi ilomba sanje unkulunkulu kusisi vumele kakhulu umsebenzi wakho akanishayiniza yini baba ongayitshela ongayisho kubantu nje manje bese ngiyabadayisela bayathenga vele la yini ongayisho kubantu ngama-product ami into engingayisho mina kubantu ngama-product abakudlameni ngithi uJehova yonke impilo uJehova phakathi uma ngabe uyisebenzisa kukhona ukuthi unike into mhlawumbe uyeye mhlawumbe umeye ngoba naku ubona ibiza imali encane ngoba sanajwayela ukugeza ngo-10,000 ngo-5,000 akuyizameke la ubone ukuthi kuzokwenzeka njani izinto zami zizolunga zibe phambili uphumelela ugane uma ungagamile ushade uma ungashadile ube njengami nje mina lapha into engiyithandayo ungabe unemali ayithandayo angishaye izandla kwesinkosisi khona izinto ey'shodayo iy'ntambo ukuphela kwazo lezi ukuphela kwazo ngicele no-100 ezoyithatha intambo esalile une-100 ngamabomo ngicela abano-70 rand abawu-5 bezothatha iy'ntambo zami ngisize nkosi ongiphe amandla ono-70 rand ngicela ezothatha intambo yami 1 2 bawu-5 njalo ngambiza abano-70 rand ngicela bezoyithatha konke lokho kunye 50 rand sebona baba yabo dokotela unjani baba yaphula dokotela uthenga intambo lapho yabo dokotela mani yaphaka imhlonishwa bazokudayisela intambo yini baba ocela ukuyibonga wena okokuqala nje dokotela ngizocela ukuthi ngikubonge angazi ukuba nje nginamandla ngabe ngiyaguqa kuwena ngiyabona ngiyakubeka ngithi ngikwenza ube inkosi noma ube inking ephethe inyanga zonke yini indaba baba usho njalo njengoba ngisho nje ukuthi mina wangisiza abantu nje babengibona ngabe nje mina ngihamba nge-wheelchair abona nje mangimkhombisa unyawo lami nalo babezolinquma belungu sebeshift buka isibazi wena mawukuthi isilonda wawusibonile wawungeke uze ubekezela into ayoyiyo lebhuti waphuma phakathi kwabantu esiphingo lapha weza wathi buka babudlamini ngithi mina yini ngimziba wathi luvuvukele lolunyawo linelwane lambilwane kwakunempethu lapha phakathi buka isibazi wena ume ngapha buka isibazi ukuthi sinjani buka walasho la ekhanda hayi into yamsiza nansi bathatha kanye izifo ngizobonga wona
ngithi kubantu ngicela ukuba uthathe umathatha kanye and futhi ke okunye engizokusho mina ngicela ukuthi abantu mabesebenzisa izinto zika dokotela iking bathandaze bacele hayi ukuthi njengoba labantu abantu bekhuluma izinto engekho bethi hayi ethi amasalamusi ziyasebenza manibona mina nje ngiyaphila ngiyabonga kudokotela shela uNkulunkulu zawo senzo thimali yakho lapha amandla Nkosi Moses prize ini bathemba vele bengene ngephutha la kimi awuthathe la vele mina ngiqala ukuphatha 100 wemadoda ngicela ukukhuluma namadoda la senginika abantu abambalwa ithuba lokuthi baba ngicela ukukhuluma namadoda uma uzoganwa ngicela ukukhuluma namadoda asemisele ngokugana ungaganwa umuntu omngabazayo obenichashaza kuyo lento yokugana ujule kabi serious mawuzogana nomuntu uzoshada nawe uzohlala nawe for the rest of your life makukhona ibalo libona ngcono ume kancane uyinike isikhathi ubuke because kunabantu abaningi abahlale bezomkhalela la emontweni umuntu uthatha isinqumo sokuthi ayifake emshadweni abanye bahlale befika usefuna ukubukela umfazi wakhe yindaba lezinto ezincane ezibuka bengakashadi sefike zabankulu uyabona kwebhuku kwabafo mangahle kuthela into emnyama lapho imigqa eyodwa emnyama encane lento thina mayibuka uzobuka ibhuku uzobuka ibalo lemnyama kuphela so ibalo lemnyama entweni emhlophe liyagama ibalo lemhlophe entweni emnyama liyagama uma ngabe ubona amaphutha manje kumuntu ningakalobelani yimi ukumlobola akujahe ndawo mawunayo imali ubeke imali mawuganwa ganwa umuntu ozwayo ukuthi lo muntu yani ngiyamfika empedeni mawubona nyakhe wethelile empedeni awumuzwa kahle yimi ukumlobola ngoba uzothi usushadile nayo ubebhizi ufuna ukuphuma ngaphandle lishada umuntu omzwayo ukuthi noma umcabango usemsebenzini iyavuka lento ungazi ukuthi ucabanga intombi yakhe ehlele mjondolo ulele subsidi uthele ngenza ngathi usibanibani-ke bese ndarayi leyo akuwona umshado leyo into engekho leyo akuwona umshado leyo shayani izandla cela esinye isandla cela ukubona umsebenzi kazamini sabona ma yebo sabona unjani yini cela ukuyibonga ngicela ungikhonisele imoto eyodwa inqabi iy'moto zami la akafile umfana ngejipu khanyisela imoto eyodwa lapha danisi ngikhanyise la sabona ntobi yini cela ukuyibonga sengenza mama cela ukubonga ukukhamba ucela ukubonga ukuhamba la ngicela wonke umuntu la alungise u10 rand wakhe ezomfaka la ngisazomemezela la bonke abantu abathi Dlamini sicela uhambe kahle sikutha nje imali yokudla endleleni namhlanje bazongibekela lapho umnikelo noma malini osuke enhlizweni yakho ngifuna ukufaka upetrol ngiyahamba manje ngiyempumalanga ngihamba nayo umfuthu namabodyguard kunento serious esiyenza la siyakhona ngicela wonke umuntu emlandeli wami engamsiza engakaze ngimsize othi nje Dlamini sicela uhambe kahle cha hayi imali nginayo bathi ngifuna ukudleleni namhlanje ngifuna nje ukuthi uma ngidla lapha ngisho ngithi hayi cha u20 rand wakho lo u100 rand wakho lo wena sikhoko sami uhlala uthenga into zami hayi manje ngizosho ngoba manje nawe ufaka u10 rand wakho la ubika inkinga yakho nayo ufaka imali emhlophe u2 rand ubika inkinga yakho ufaka u10 rand wakho ubika inkinga kodwa namhlanje ngicela no10 rand ezoyifaka la bika inkinga zakho kwenzekeleni mama ukhambeni ukhambeni kuthiwa nabantu abadala kodwa ngifuna ukuba kumukelo ngelinye ilanga ngilele ebusuku emakhaya bakhuluma ikhehla bakhuluma ikhehla lathi kumele kukhona umsebenzi kumele ngiwuthathe mangithi muphi lowo msebenzi la ngamphendula ngathi sengilele futhi ngeza nginuka utshwala bezulu ngeza nginuka utshwala bezulu kodwa manje ngivashela umuntu wami ayenzekile Baba nasiswasho aboguma ngaso phalaza ugesi ungathi inkosi kubusise baba ngizomnika ithuba ngizomkhawula inkosi kubusise mawuphutha abantu abadala ufuna ushisa impepho batshele ukuthi abafike bakhulume nawe ngale kunamba ngakhuluma ufuna bakhulume nawe sondela nkonzo vele ngapha ngaphambili ngicela sinisande ucela ukubona umsebenzi kaNkulunkulu 1 2 sanibona sondela ngapha bazalwane yini ngapha ngaseyiphikini wozani ithanda wozani yebo
sobona baba. Igama lami ngilizwe Madebesha. Lizwe Madebesha. Lizwe Madebesha. Yeah, Sina ngapha South Africa la ngezulu sithi uMadebesha. Yeah, Madebesha. Yakhona lokho uMadebesha. Laba bengifuna kuningi ngakubonga la. Kuningi ngikubona. Ababanzi akho namhlanje. Angathasanga baba. Asephethe last week. Yebo baba. Okay, yeah. Laba bengifuna ukubonga intambo. Cela ubonga intambo. Yebo baba. Yeah. Intambo ndimuntu ndikhule ngcinezela. Yeah. Lento ndikhule ngcinezelwa manilele. Kodwa ndithani ndathenga intambo andisazi bakuphi unyanga bakudala ndalo ndiyisebenzisa. Kodwa kusanqamukile wena baba. Ngiyabonga kakhulu. Yeah, tukusuku. Ubunenkinga yani ukucinezela masenilele ngcinezelo sisilwane. Okay. Yebo baba kodwa ngoku kusathulekile ngisalala kahle ngisafuka kahle nasesikolweni. Enkosi. Shela uNkulunkulu zandla. Awuthi uhlehla kamisa kancane uphinde usondele kancane. Ngicela esinye isandla cela ukubonga umsebenzi kaNkulunkulu. Sengiyakhuleka. Awuthi ngiphe abantu abawu-5 kuphela. Ngalo ngiphe intambo yami abawu-5 bakithi. Mina malini? Mina malini abantu ba-50 bakhona abacela intambo yami. Hawu. Abaphamisa izandla. 1 2 Cela nize ngapha bazona nayifakela le moto. Abane-50. Ngicela ukuhlehla babuye lapha mani. Ngicela ukuhlehla uye lapha. Uze la uqhamusa uqhamuka la. Ngifuna ubuye ezansi. Ngicela esinye isandla ngicela ukubonga umsebenzi kaNkulunkulu. Mina baba. Ngicela ungaphinde ucindezeleke iphi lensizwa mina Nkunzi. Mina sosho sami silwane mina. Uyakuphinde ucindezeleke ngoba unaleyo ntambo Inkosi ikubusise. Sesa baba uncike lapha eduze kwabhuti bese uvela la. Sabona. Uba ngiyangibona ngafika la endlini. Konke nje kuyasebenza kwakhe abangakakuthenga batry bazobona. Ila siphila khona yazi baba ngeke ngakufaka last week efonini yami. Ungenza profile pic. Yebo. Athi omunye umuntu bazofakile ngathi mina hayi. Umfundisi la uphila khona lapho. Yeah. Wasophila ngani ngathi hayi ke okwami lokho sungenza ngibitshele. Yeah. Yebo. Wathela kumele ungitshele ukuthi uphila kanjani lapho. Lena ozala ngamdlalo enhliziyo noma umuntu nje. Umuntu nje. Okay. Uzela nje manje ngangafuna ukumchazela into eziningi. Yeah. Ngathi mina ayisungeza kimi ke mangabe ufuna ukuzwa ngeke ngitshele efonini. Wathi ke na cha uyifakile bo imali ngathi ngahleka ngaphela kanjalo. Yeah. Yebo. Yini nani wayithola la ekhaya wena? Konke ngaphandle kweloshinje kuphela. Yena kuphela ongazithola. Yebo. Awuthi kaphu ngazo lama products kancane ukuthi lokhu yini kwenzani lokhu yini kwenzani. Intambo mangabe mhlambe uzovelelwa inkinga iyakuncinza. Yeah. Esinqeni munga akuhlehla kancane la kancane. Right, ngicela ngamabomu abane-R50 bezothatha intambo yami nabane-R50 bezothatha imbiza yami. Inkosi ngibusise one-50 imbiza one-50 intambo Inkosi ngibusise. Yebo ntombi. Intambo moyifakile esinqeni makhonto ezokuvelela iyakuluma esinqeni. Yeah. Uma ngabulele uyakhona ukubona ukufuna ukwenzeka kuwena. Musubonile ngakusenzeki. Kanjani? Hayi akusenzeki bani. Nanokuthi ke umuntu okwenza okubi kuyenzeka ukuthi ezazomtshela ukuthi kade ngenza ukuthi kodwa manje ngihlulekile. Yeah. Iswasho na intambo le la ngisebenza khona mina umama besingezwani naye akangibuki ngenza sho ukuthi ngimbuke emahlweni uvela bheke phansi ngithi nazonke abasafuni sho ukungibuka sithi ngasebenzisa ama product ala ekhaya shaka uNkulunkulu za una indoda ikhona baba awulobole phela mina awulobole Inkosi ikubusise cela ukushada Inkosi ikubusise sengiyakhuleka awunike unkosazana sengizokhuleka ukhona esalile befuna ukubonga. Hello. Khawula baba sahamba Nkosi ngibusise ezokhawula ntombi ngicela
umuntu la afaka uthandani wakhe ezela yini uzoqhawula inkosi kubusisa ubike inkinga zakho uma ngabe ufaka lothandani ungawufaki ngathi uyaphutha ngesiko cha ngesiko ngicela ulothandani ukhale ngenhliziyo ubike inkinga zakho uNkulunkulu kubusisa mama uNkulunkulu kubusisa khuluma ntombi Sanibonani mina igama lami uZandile Wasisiya Mdlaleni uZuma so ngapha la ekhaya ngangidle ibuko labaculi so ubabudlamini wabuza ukuthi ukhona umuntu oshusha isilwane la silala ebusuku and mina sasingilala ngangasafuni ngisho indoda sasingilala kamnandi yabo nje ngasengithi kezibuzo akekhikize iyangichaza la inengosezana iyenze into awushobhithi lapho Uma, oh, good right again. What is it? Remember, what was the finish again? Mana, you be saying the status seat in that, Noma. Yeah, I'm guys supposed to die. What's Bob that we must say, because I want to support yeah. Ubaba mnabuza ukuthi nekhomto olala esikane la ngangisiba isana kuyinkinga yona phamisa ubaba nathi mina ngithatha isiswasho sangihamba ugeza ngazo manje angisafiki sengilala kahle kodwa yini yasikhumbula yini hlala ibe khona lokho no angithi singasikhumbula kodwa nje yabo sasifika ezumuntu wami yabo nje sibe mnandi nazi yabo nje size nje hey uma ngabe sikubambe kahle silandelela into esenzayo silimaza ingalo yakho silimaza ubuwena silimaza impumelelo yakho ungayindawo ngoba into esukuyithunyiwe ukuthi ayizodestroy wena mina isilwane ngisibeke eceleni kumuntu yebo mina angasafuni ngisho umuntu esilisa nje ngoba ngazi manje sasifika every day in isikoko yeah ayisasifika ukuqamanga sheni kodwa manje ayi sengiright sasafuna nje isilwane kodwa ukhona umuntu ophila naye manje engize ngisho kodwa Lesashe nginikeze namba ukhulume ngaso uphalaza ugeze ukhulume uzomthola ngunikila ngithi Nkosi kubusise mshayeleni izandla Ngicela ukuvala ukhona usele ngephutha Wena woza ngapha mhlonishwa ngiyacela uze ngapha ngenzela le light le baba inkosi kubusise ukufisa ukuthola Ayikholanga mama inkosi kubusise yini oyifisayo Ifisa ukuthi ngithola umsebenzi ongcono ozongiholela kangcono uNkulunkulu enze imanga akubusise uzokhawula futhi yini oyifisayo ngifisa ukuthola umuntu oright ngomsebenzi umuntu oright empilweni uzokushada naye yeah ngicela wenze sonke futhi ngicela uthandaze wezwe uthandaze uma ngabe uhlukana nomuntu onaye ngalesikhathi uthandaza ucela kuNkulunkulu lomuntu uzomthola bese uye ekhaya kini mawukholelwa udluzini uye emsamo ufike wenze inkukhu noma eziwu4 inkukhu nje ubese uthi lezi zabesifazane ogogo lezi zomkhulu wenze lathi lapha emsamo uthi ngalokuthiye ngizolenza la ekhaya ngizocela umfazi bese lezi inkukhu ezokuzenzile ezawezogogo zidliwe abantu besimame bese kuthi lezi ezokuzenzile ezomkhulu zidliwe ngabantu besilisa abazofika ekhaya uma ngabe lo muntu ophila naye kungeyona umuntu wakho nizoxabana nihlukane bese kufika umuntu oright empilweni yakho uNkulunkulu akubusise Nkosi busise Umuthi mlenze nenkinga ikuphi ila kahle la nomphepha akumeki akumeki manje wenza ngesonto elizayo baba uzorajwa lento ekuphela izawuphela inkosi kubusise mshayeleni izandla into zisothe yini wenza next week uzorajwa kunento abazokurapha ngayo zokuthakela yona same time uzoba right kunoma amaderash elash hey ifakela leyo monto ifakela inkosi kubusise kuphi umngane wami uyacasha inkosi kubusise baba khuluma mama khuluma nkosazana ngicela ukubonga intaba bendile ngingafuna emsebenzini ngixoxa njalo kodwa ngathi ngakusebenzishambo ngaba right ngo-ansagxoxe emsebenzini uthi kunenkinga yani mama umlungu wami bengangifuni umlungu wakho bengakufuni kodwa wathola intambo kwakuqona kwaba right ngoku
Sebenza kahle akasangqothi. Akenisha yini oyithola wathola intambo kuphela. Ndango kuphele ngisasebenzisa. Inkosi kusise ngicela uye lapha ngifuna ukuthi anginyusele imali akuphi imali. Hambe lapha lela tafula lela. Ufika uthi uyabhuti ngithe ngicela kuphi isiwasho mkhulu muthi uyicishe right. Hambe lapha ukuthi ngithaka kuphi isiwasho. Inkosi kusise. Khona bephakamisile befuna ukubonga belapho yedwa. Ayona una insolo ukubonga iphimkhodi. Inkosi kusise ma. Senyavala u10 ukhona sale ngephuthu inkosi kusise. Inkosi kusise ngane yami. Nebona ingane le. Nebona ingane encane. Kodwa ngendlela ehlakaniphe ngakhona le labhuti lela ela inkampani yayo le mhlambe funeral cover inkampani yayo money supporter mbuzana ukuthi kwenziwa njani joina kanjani kutholakala inani nala ibhena yayo imingalo inkosi kusise lokho kufisa ukuthola khona salile sabona yebo nkosazana ukubonga baba isonto seyilwane icela ukubonga iswasho seyilwane yebo ngonyaka odlule ngoDisemba umngane wami waseze engozweni bekade bemuliswa ngabathengeli la uthi ukukhuluma kakhulu bekade bemuliswa ngabathengeli isiwasho bezosebenzisa umsebenzi basebenzisa sasale ngenyanga edlule usisi wakhona omncane bekade ovomidlozi abo sahamba saya khona uma sifika ngoLwesihlanu ntambama safika konke kuhamba kahle bona bezofika ebusuku safika konke kuhamba kahle kodwa umama wakhona ukuthi uma siqala ukubatambama waba nenkinga yomlenze wavuvukala nedolo langabisasebenzi nyawo ngase ngicela ukuthi athathe isiwasho leseyilwane lokhuzi athobe ngaso sathi sesiqala umsebenzi wayese-right so uthe ngibonge kakhulu shala nonkulunkulu zami sengiyakhuleka njengamanje wakho kuJesu wami mina nkosazana unyingo konjalo akekho salile befuna ukubonga sise ngimthathayo ngamabomu nje ngamabomu intambo sesiphelile ke special sazo Elizabeth esele 1 2 3 4 nazo esele zo 4 ngicela abantu bezoyithatha ngo50 abayifunayo ngoba nabacela isiwasho abano30 was acela ipin code no30 was ufuna senhlahla no30 was ufuna semali no30 was ufuna namathelo no30 was ufuna mina no20 million akazi intambo 15 ndoza 50 pin code 30 semali 30 seyilwane 30 senhlahla 30 sengiyakhuleka njengamanje cha bafethu ngeke ake ngiphi imali engizoyidlala endleleni ngizofaka kwi profile pic ngifake WhatsApp ukuthi le mali nje bangibheke eMpumalanga ngiphiwe yini ngizoyibeka la cha iyo khambeni lene yami le ngizoyibeka la etafuleni inkosi ngibusise Jesu ngizokuzama nastende bema ngo2 rand uzothayila kimi cabanga uyafunda le ndoda ethi uthi inkosi ngibusise uphasi yazi Ethekwini College inkosi ngibusise Sise baba makhanya ukufisa uthola uyoma inkosi ngibusise baba ukufisa uthola la sengiyavala ke manje la konke besalile mina ngivamisa umeyaqala ukuthi ngicela ukuthi ningiphi imali la ngifuna ukuyidla le inkosi ngibusise baba uyokuthana umuntu otshela ngaphethe bengizophezisa inkosi ngibusise yimo wakho inkosi ngibusise mama kuJesu wami right khuluma ke nkosazana
Igama lami ngubuhle ngwakamhlanga. Awukuhlisa kancane. Sela abanemali engadingi eshintshe beze ngapha. Banemali engadingi eshintshe beze ngapha. Laba badinga ushintshe basale ngapha. Ngoba ushaya ushintshe. Banemali engadingi eshintshe beze ngapha. Onemali edinga ushintshe abe ngapha. Mana ke thuba ntwethe sela laba banemali engadingi eshintshe bese uyaqeda bese uyaklaba. Sabona ntombi. Awu. Konze inkosi kubusise. Le ndoda yangipha 500 ngoDisemba athi dokotela nje kwamhla ka-23 umhla ka-22 kade kufika abantu bethi bazongidubula bafike bahluleke le inkosi kubusise ibonga imisebenzi kaNkulunkulu sabona ntombi Yebo sawubona. Kunjani? Kunokucela ukuyibonga ma Yebo, igama lami ngobuhle ngwakamhlanga. Mina ngicela ukubonga intambo. bafika ekhaya abantu bezocela nje uthi umuhle kanje kushoda apha Ngicela ukubonga intambo. Intambo ingisebenzele ke mina. intambo Yebo kakhulu. yebo ma Benginenkinga ya ugogo wengane zami. okay Ya. Bengangifuni. Babe ingane besixabana akabazole futhi sahlukana naye. Lenkinga komakhelwane nje endaweni. Bebengangithandisisi nje kahle. yeah Mabe ngibona wena buhle uthandana nomuntu wami. Hawu Umuntu wami Manaze wena basukuthana nomuntu wakhe nomuntu noma nje bevela kusukele cha kusukela nomuntu wakho wena yebo kodwa umuntu mayibona ngathi uthana nomuntu wakhe yeah abona nje ngicela sengathi nginezitha yeah natshena umama uhlala ngasekhaya wathi ake ngiye workshop baba uDlamini kuba ufuna ubaba uzomsiza laphaya aha ngeza-ke laphaya ngathola intambo ngayisebenzisa ke ngafaka yona kwaqala izinto engathi ziba right noma umuntu efuna ukukhuluma nje afuna ukukhuluma ngibuka emehlweni abone ukuthi nje hayi ayifakwa ile ntambo nje ubonayo shalom ngicela ushade mama ngeke cela inkosi kubusise ngomshado sengiyakhuleka mawusalileke usalile ubufuna ukubona akekho salile sengiyakhuleka manje
abafundayo baba ngabamongcwele ezikoleni lapha bafunda khona baxhase abathi mongcwele emabhizinisini abaqalile nabafisa ukuqala ngoba ngabamongcwele abanye bafisa ukwakha izwe baba bayakheli kepha wena khona ngegama lenkosi Joseph Christ Nazareth amen. Nonke nithenye indozana ngicela ngithandaze manisebenzise indozana ekhaya bonke abantu abaletha amanzi cela uNkulunkulu ababusise ake ngivele etafula edlameni khona uzokwazi ukuthatha kahle ikamera yakho la base bethatha amanzi abantu ngicela bonke laba abantu abalethe abangiphe imali ukuthi ngifake upetrol endleleni cela futhi ngizothenga ngizoqala nje manje ngiyasipela hapa na ngiyasipela manje la Moscow ngithenga izinto ngifuna ukuthoma la endleleni ngizothenga idla ngapha ngithi ngiphiwe abantu abangikhonzile laba abazalwane engikhonza nabo laba lokudla ngibe ngihamba namphuthu nama-bodyguard ngicela bonke abantu bezothatha amanzi abo inkosi babusise angidlalele ngoma malokhuze lapho kancane ngikhuleke okugcina ngidlalela baba lapha isithini sana manje sengizofika elingangamasosha ngoma la uthithini ngilalele kahle ayikho lesithi benzengidayisele ilalele emakhaya uma sithandaza udlale yona ngicela mafika lesidimoni lento engasathandi ukuyenza kodwa uyithandayo mawusufuna ukuyiyeka ukhuleke sicela eyitshale bese ngifuna ukuyeka lokho ngifuna ukuphuma kukho iyangibusisa le ngoma le kunento engikhulekelayo ukuthi uNkulunkulu angangisize kuyo elilalela kahle le ngoma sengikhuleka sesiyahamba Inkosi baba okufisayo Inkosi mbusise ntombi okufisayo ukuthola mina ngiyafisa usuku ngiyafisa ukuvuka ngifame isandla sebehambile abantu abaningi khona into engicela ukunenzela yona nginenzeleni awukhona nabangani bami namhlanje basuka leyo workshop uma ngikhona e-workshop bayafika namhlanje ngilaba bona state house sebekhona la ake ngibashayelise benganiboni bangani bami niyaphila khamba kanjani khamba kahle iyaduma leyo nto leya uyakhala ngayo uzelu okay inkosi kusisi ngicela ukunitshotshela la
baba inkosi ibusise ngiyile muntu inkosi ibusise ngiyacela manje unethuba ngizamela ngicela umenzele umusa ikhamera funa ingaboni-ke la ngiyangitshontshela webani abathi ngimtshontshela uzane ngithatha i-pincode ngo-20 rand unemathela u-20 rand esempahla u-20 rand esemali u-20 rand eseyilwane u-20 rand uloshini u-20 rand ngiyamtshontshela kale phansi la ngamaphutha ngiyamtshontshela gijimane lapha Numbers of 50, number 50, some could be told the number to the place of someone told me, look at the place of someone, the whole chin of truth. Bambani line. Bambani line. That's another pass and I'm French. When you're dreaming about what you listen to, nyama inangifisa ukumthinta esami isandla akubukhulu buhle akubukhulu buhle akubukhulu angenzelekho mina ngiyafisa angizwa ngifisa ukumthinta esami isandla akubukhulu buhle akubukhulu buhle akubukhulu angenzele khona
Inkosi ngibusise ngicela namhlanje uhambe nalento uthi ufuna ukuyeka lento oyithandayo kodwa oyibonayo ukuthi ayikho right oyenzayo ufuna ukuyeka lento oyithandayo oyenzayo kodwa wazi kahle ukuthi ayikho right uthi mawuza isijovile lento isegazini kuwe wonke umuntu unento yakhe ayenzayo namhlanje hamba uthi Nkosi utheba uDlamini lento engasafuni ukuyenza kodwa ngiqhubeka ngiyenza ucela ngikhuleke kuwe wena owadala izulu nomhlaba ngizoyeka uyinike nje ithuba mawuthandaza ucebe lesisono senzayo mawuthandaza isicebe lesisono mawuqoma uthandaza Nkosi ngicela ukuyeka amadoda ngicela ukuyeka ubufebe Nkosi ngicela ukuyeka ukuthanda abafazi babantu Nkosi ngicela ukukhipha umona enhliziyweni yami ngifuna kusuka umona ngifuna ngekusala inhliziyo Nkosi ngicela ukuyeka ukweba ngifuna ukuyeka nje ukweba Nkosi ngicela ukuyeka ukuhalela izinto zabantu uyithandazele lento uthi Nkosi ngicela ungisize ngifuna ukuyiyeka lento uzobona ngicela Inkosi ngibusise wena uthenga imbiza 5 phone ekuseni 5 ntambama esiphuza amanzi wena uthenga inamathelo uyagcoba lapha kwandawo bese ulinde hour uyagcoba nje kuphela wena uthenga iphimkobi uphuza nobisi sasele awudibane nomuntu wakho uphuza nobisi mawubaba mama uphuza nesipuni wena uthenga intambo ufaka okhali yakuvikela yakulekelela iy'philitheni wena uthenga isosho seyilwane uyachela ngaso wena uthenga insipho uyagcoba uyagcoba ulale navukeliseni wegesi wena uthenga isenhlalo sifake emanzini yogeza ngaphandle ubuye lapho ugume uphalaze ugesi wena uthenga iloshini uyagcoba nje mawuqeda ukugeza uhambe kwi-interview uyakuphi uma uqhamuka ukhazimule uthandeke cela Inkosi ngibusise